Sibingelele sikwamukele kwi-channel yakho engunqa phambili. Inufleki igama uPastor Weningi sibanga ngokuyithoba siyathobeka. Sibonge nje ukulandela kwi-channel nokukhulisa i-channel uNkulunkulu. Imizamo yakho ngeke yaba yize kuyena. Konke okuzamayo uNkulunkulu ekusize kubusise ekufezekiseni amaphupho akho. Ngaliza kwethu sizochaza nje amaphupho amathathu noma amabili amathathu bese sidlulela phambili ngethemba lokuthi uNkulunkulu usazozipha ithuba sikwazi ukuqhubeka sibuye sikunikeze amandla. Kodwa njengala ngiqala isixolise ngenxa yokuthi isikhathi asinaso njengamanje bakwethu ngise-university ngifunda ngezinyaka okugcina. Mangizinyaka okugcina la ukuthi uba tense ukuthi uba tough nyana kudinga isikhathi esiningi njengoba kuningi sikwenza ukwazi ukuthi siphothule unyaka ngempumelelo umuntu akwazi ukuthi egogode eqhubeke nezinye izinto afuna aqhubeke nazo empilweni. Silandele lapha on e.tv every Monday ku morning show ku the morning show sike siwachaza amaphupho ngaphinde ukwazi ukufunda okuthile mhlawumbe lapho masichazile sachaza kangcono kanti futhi siphinde sibe khona lapha siba ngo 7:20 every Monday on e.tv ku the morning show phinde sibe kumsakazo umkhona FM njalo ngoLwebili 5:30 i-frequency yabo 98.6 kanti uyakwazi ukuthi ubalandele khona kwisifundazwe eMpumalanga noma ubathole online lapho ku www.radioapp.co.za select umkhona FM noma usebenzise www.mkhonafm986.co.za bese usilandela khona na kanjani nakhona sichaza kanti nakhona la sibe sikhona ixesha malivelile so ngeze ukuthi umuntu ukwazi ukuthi kuningi la ungasithola khona ungasilandela khona mhlawumbe ukuze kube kukhona ukwazi ukuthi ukuthole kanti asikhulume la ngomuntu osuke ephupha nje geza kanti ukupholisa amaseko umuntu ephupha egeza ngaphandle sike sichaza ukugeza kodwa sikhulume ngomuntu ophupha egeza ngaphandle izidlangalaleni ibhuku abantu begeza lapha bambemgqolozele mhlawumbe noma egeza ngaphandle nje lolu uphawu olubi kakhulu oluxwesa ke ngezinga lehlazo nokuphoxeka empilweni osubhekene nalo wena futhi noma ongase ubhekane nalo esikhathini esizayo very soon kanti la asikhulume ngaye futhi umuntu yena ophupha egeza engaphandle ezidlangalaleni uphawu olungasho isimo obhekene naso noma esikufakela amahloni noma esikuthela ngamahloni esikuthela ngehlazo noma esikudalile ukuphoxeka empilweni kanti futhi yena umuntu ophupha la egeza ngaphandle kwesinye isikhathi ungasho la ukuthi kunezinto kade uzenza mhlawumbe ngasese engenzeka ukuthi kuyofuna ukuthi uma uyilungisa obala noma izinto obade uzenza ngasese zizovela obala noma izinto kade ozenze ngasese kodwa ukuthi la maphutha lawo uwalungise kuphi obala ube kuphi la ebaleni noma kube sobala kanti la uZefaniya 3:19 uthi bheka ngalesi sikhathi ngiyakuqeda konke okumhluphayo ngiyakusilisa oqhugayo ngibutha abaxoshiwe ngibenzele udumo nesibongo ezweni lonke ababejabiswe kulona so la uNkulunkulu usithembisa ukuthi noma ke bekunjani noma kade uzothelwa ihlazo noma unehlazo noma uphoxekile kodwa ke isimo sakho siyokwazi ukuthi bese siyalunga amaphupho la umuntu ethi mina mphupha inceke kaNkulunkulu engabe umfundisi umvangeli noma umshumayeli noma ubani oyinceke kaNkulunkulu bakwethu ongenzeka umphupho lesikhathi leso specific lolu uphawu futhi olungabe isexwayiso nolusho ukuthi mqaphe lo umuntu loyo onjalo kaNkulunkulu kungenzeka ungumkhohlisi ngenzeka unemimoya emibi asebenza ngayo engumkhohlisi nenza ukuthi ukwazi umphupha kanti la futhi usikinikeza nazincwadi kaMathewu 24:1 ethi kuyovela abaprofeti bamanga abaningi badukisa abaningi so namanje kumuphupha abantu lapha akulona ukuthi ngasonke isikhathi kusokuwuphawu oluhle asikhulume la futhi umuphupha uzibona lezi nciko kaNkulunkulu at times ungaba uphawu oluhle nokuqinisekisa ugcobo lwaleyo ncebo leyo usuyibonile nokuthi mhlawumbe usizo likamoya lusendleleni usuzolithola usizo lidingayo lukamoya uzolithola futhi kulona uphawu lolu lungaphinde luzame la ukugcizelela ukuthi mhlawumbe umuntu kwawena onogcobo noma lama trait alowa muntu loyo kade umbona amahle unawo wena noma ke into ezovela maduze ukuthi uyinto nayo amen kanti asikhulume la ngomuntu othi mina ngipupha inamba ewu0 inamba ewu0 ingaba uphawu futhi nolimele ukuba ke nempilo engenayo impumelelo
impilo engenayinqubekela phambili kusho ukuthi wenza izinto ngaphandle kokuphumelela ngaphandle kwempumelelo futhi awunayo inqubekela phambili nokuchuma mhlawumbe njengamanje. Kanti futhi u0 ungaba uphawu olubika ukuthi umuntu mhlawumbe ohamba nesiqalekiso esithile futhi ubhekene nezinkinga ezivimba impumelelo yakho njengamanje. Kanti futhi u0 ungaphinde usho ukuba nempilo enesizungu, impilo yobunzima nokuba nomzwangedwa futhi ngasho ukubambezeleka, ukungabi nalutho empilweni, ukukhasa nje, ukutotoba, ukuhamba kancane kwezinto zakho noma ukuvilapha okusho ukuthi umuntu mhlawumbe okhungethwe ubuvila bokwenza izinto empilweni noma umuntu ohlehlisa izinto. Futhi ngaphinde kusho ukuthi impilo yakho impilo engenanzuzo, impilo engenawo umvuzo. Nanga umuntu eqhubeka ethi uphupha u0. Uma kwenzeka futhi la uphupha u0 nalolu uphawu uphinde olukhombisa inkinga osuke ubhekene nazo mhlawumbe noma ungathi ubhekene nazo ezinjengaba ungabe ukuphatheka, ukugula, mhlawumbe ukungena engozini noma ukufa komuntu ngaphambi ukuthi ufike isikhathi sakhe nokukhungathwa ubuphofu. AbaseFilipi 4:13 bathi ngingakwenza konke lokhu ngayo ngipha amandla. Nanoma ngabe ubuso banje umoya wobuphofu kodwa ngaye lo okupha amandla uzokwazi ukwenza konke. Uma uphupha la inombolo eyokuqala, uma unumber 1, uPaul uhle kakhulu ke lolu noluvama ukusho isiqalo esisha lokuqala kabusha empilweni nobunye nobumbano. Kanti futhi la lo Paul lolu olungakhomba ukuthi isimo sikaNkulunkulu njengamanje sikwembetha. uNkulunkulu seduze nawe, uNkulunkulu uzoshintsha impilo yakho njengamanje. Kukhona ozokwenzeka empilweni okuhle nokungcono. Ngoba ke lapha sithatha abantu kuGenesis noma uGenesis 1:1 uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. So kukhona into ezokwenzeka empilweni yakho esikusho njengamanje uma ubhala inombolo le. Kukhona ushintsho, kukhona ukudaleka, kukhona ukuqaleka kwezinto okuzokwenzeka empilweni yakho okuzodalwa uNkulunkulu. Kanti la nanga umuntu ethi uphupha umnenke. Uma ubona umnenke uPaul bi nolusho imoya emibi elisho ubuthakathi obunciphisa izinto sizama ukuzenza empilweni. Futhi lolu ngasho ukuzungezwa nokukhungathwa imimoya emibi eletha ukubambezeleka okungenaso isidingo, ukudumala, ukuhlehlisa nje izinto, mhlawumbe ukukhungatheka kanye nokuma nje kweinhlelo zakho ezinhle okade unazo nemklamo ethile noma amabhizinisi athile. Futhi lokhu ngaphinde kusho ukuthi le mimoya kwembethe njengamanje iyakubambezela enqobekeleni yakho phambili noma lumisa impilo yakho njengamanje. Futhi lungasho lubhubhisa mhlawumbe luthintibeze luthuthubeze ikusasa lakho. uMahubo 58 la uthi uMahubo 58:8 uthi njengomnenke oncibilikayo mabahambe bonke njengokuzalwa komuntu kungakafiki isikhathi ukuze bengaliboni ilanga. Kanza kwethu lento ukusho ukuthi ke uPaul ubika kakhulu ukuphupha umnenke osuke libika nje izinto ezibi kakhulu empilweni. Vuka uthandaze, vuka ucele uNkulunkulu ukuthi ke akhanyise uNkulunkulu alungise isimo lesi. Siyabonga uNkulunkulu enisikele uNkulunkulu kusise ngethemba lokuthi masiphile sokwazi ukubuya sicacise. Inamba yami ikhona ke ukubona ama video, uyakwazi ukuthi ungifonele